Sanibonani wengane zakwethu, ake nginibingelele ngiphinde futhi nginamukele kuleli khasi elihamba phambili iRadio Inkezo. Mina uPeza Mtuthu ngakho mali bathi ilasibona amakomedi. Ngiphinde futhi ngicela ukuthi mhlawumbe emakuthi usemusha like ungakhohlwa ukusubscribe nokucomment no-like kanjalo futhi ke nokushare okuyikhona okukhulu kunakho konke. Bafethu nazi makulesikhathi sisuke sinithatha sinibeka endabeni okuyizona esithi ezihamba phambili. Udaba olihamba phambili ngifuna silibheke udaba olutrenda lapha enkundleni zokuxhumana oluthinta insizwe ngumelaphi wendabuko ubaba uDokotela. Ubaba uDokotela kunepost ayisabalisele enkundleni zokuxhumana lapho khona abantu bababaze bonke ukuthi kahle kahle kwenzakalani lapha. Kule post kubhala ukuthi kwababa uDokotela thwala sokuyiso isikhathi. Wasebhala ke ngamagama amancane ukuthi wena ufuna ukubona imiloni ngamehlo fuya le ndoda ibeke emhosheni noma ehlathini awuxoxela umuntu ngaye. Sazi ke ukuthi mangabe uke waxoxela umuntu ke kuyaye kube kanjani. Wasefaka ke lapha nama prize mangabe uyifuna le ndoda ukuthi khona ka 30,000 ikhona futhi ka 200,000 lapha. Lokusho ukuthi ke mhlambe ka 30,000 izokwakhela imali nayo engekho enkulu ngalolu hlobo. Mhlambe ke eka 200,000 lapha ke nayo izokwakhela imali iyangempela ke. Waseshiya ke imininingwane yakhe atholakala kuyo kanjalo nendawo atholakala kuyo. Abantu abaningi ngibona impela kuma comment section lapha abadlulisa ke izimvo ezahlukahlukene ezikhombisa ukuthi ke abeneme eneze ngale ndaba ke ethinta le ndaba yokuthwala lapha nje. Maningi ama comment impela ungabonile ahambisani nalolu daba okanye nale post kaBab uDokotela yokuthwalisa lapha nabantu. Kuzokhumbula ukuthi ke luke laqhama lolu daba kulezi insuku esiphuma kuzo lapha ukuthi ke kunezinyanga ezikhipha izigubhu kodwa ke izigubhu ezingasebenzi inhlobo izigubhu ezingabasebenzele abantu. Sazi ke ukuthi kuthini okwakuphawula ngalolu daba kodwa ke sivele sihlala lapha na comment section kungixoxele kabanzi ukuthi wena ke uthini wakho umbono ngalolu daba. Mina ngaza kwethu ngilasibone sengiphuma kanjena kodwa ngiyathembisa ukuthi ngiyabuya futhi kwivideo elandelayo ngesikhathi esilandelayo. Kwakho ukusubscribe bese ngilandela ku Facebook @Radio Inkezo ZA. Nibe nosuku lumnandi, ngithanda kakhulu.